Hallelujah. Siyabingelela kakhulu kusokhaya. Ubaba ungwane egameni lika Jesu nebandla lonke abafundisi bonke abakhona egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Amen. Bazalwane ngifuna siyezwini lenkosi ngibingelela nasemphakathini wasemalende wonke egameni elinamandla lika Jesu Kristu. Hallelujah. Ngiyabingelela lapha emakhaya, ngiyabingelela lapha esitaladini phezulu egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Siyazi indaba ezinhle namhlanje. Alibonga igama lenkosi. Sizofunda bazalwane kafushane ivesi nje elilodwa bese siyakhuluma sithandaza. Incwadi yabaseFesu chapter number 1 uverse number 3 kuphela. Ngicela ozongifundela ngifundele ngathi uyashumayela. Hallelujah. Afunde nje ngathi uyashumayela. Mefunde engathi sikwiBible study kushuthi soba nenkinga ukushumayela namhlanje. Alibonga igama lenkosi. Alibonga igama lenkosi. Akazoba ngasondeza amen bazalwane la eduze kwami. Hallelujah. Akazoba ngasondeza amen la eduze kwami. Ngifuna ukushumayela bazalwane ngasondeza amen kodwa la eduze kwami. Yes. Akenphinde nisondeze amen oqeqeshekile. Yes. Ephesians chapter number 1 verse number 3 ebese siyashumayela sithandaze. Ngoba seFesu ngesizulu bazalwane. Ngoba seFesu chapter 1 verse number 3 mase nifikile uqhuma ufunde. Hallelujah. Angakafiki ngicela ukubona iBhayibheli lakho. Umvangeli kade efikile. AmaBhayibheli enathatha kude nanti. Fundabe ngiyabonga salwazi. Usuvalile. Sizofunda incwadi ngoba seEfesu ku chapter. Funda ngathi uyashumayela. Verse 1. Verse number 3. Chapter number 1 verse number 3. Verse number 3. Yes. Isihloko sifundeka kanje. Isihloko sifunda iverse. Amen. Verse number 3. Yes. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe uNkulunkulu ya. Uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane, ngithanda nje isibingelelo sikaMpostoli Paul. Mevula amazwi ebingelela, akathi aqale ngeinkinga zabantu ezikhona emhlabeni. Kodwa mevula umlomo akaqali nangeziqalekiso ezibamba abantu emhlabeni. Mevula umlomo ebingelela uthi makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Emalende angazi babungwane ngoba size lapha nje sizoshumayela ukuthi labantu esibashumayezayo babhekene nani. Mhlawumbe omunye uvuke namhlanje engazi ukuthi uzolala endlini, kodwa makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Mhlawumbe simemeza nje omunye ulala embhedeni uyagula, kodwa makabongwe uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Mhlawumbe omunye nje ukhathalisa istress ngoba akasebenzi, uyafesa uthola rejection kuphela, kodwa makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu ngoba osibusisile ezulwini kuKristu. Manini-ke asiqondise isiZulu. Uthi unjani uNkulunkulu? Unjani uNkulunkulu bazalwane? Awubakethi khuluma nami unjani uNkulunkulu? Akathi wasibusisa. Kodwa uthi usibusisile. Ukube mhlawumbe ubethe wasibusisa, ngabe sesiyavuma ukuthi isimo obhekene naso sinamandla kunesibusiso ngoba isibusiso besiyipast tense. Akathi wasibusisa okusho ukuthi bekungenzeka ukuthi isibusiso wasifumana kwasendleleni kwakhona izinto eziwahlukanisayo nesibusiso, kodwa uthi lento ethi usibusisile isho ukuthi kwenzeka ngaphambili kwapheleliswa, kodwa kwangapheleliswa kwasekuyama. It's a blessing that came in the past. Kodwa isibusiso esamphumela esabonakala kwamanje. Lento ithi lesibusiso esivela kuNkulunkulu asinayo expiration date. Akazobe ngakhuluma nemalende namhlanje ukuthi kunesibusiso bafowethu esivela kuNkulunkulu esingenayo expiration date. Bafowethu umuthi uyaphupha, umsamo uyavaleka, isiphandla siyaguga, nenkukhu nayo iyaphelelwa isikhathi. Kodwa isibusiso sikaJehova asiphelelwa isikhathi, asinayo expiration date. Wakabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu
ngizothi nje mina kunesibusiso sikaNkulunkulu esabekwa phezu kwekhanda lakho. uNkulunkulu ukubusisile. Angazi noma ungasebenza nami mfowethu. uNkulunkulu ukubusisile. Wenze njani uNkulunkulu? Wenze njani uNkulunkulu? Wenze njani? Khona othi ngibusiswe kanjani ngilambile. Omunye uthi ngibusiswe kanjani ngigula. Omunye uthi ngibusiswe kanjani njalo ebusuku mangilele kunezinto ezingicindezelayo. Omunye uthi ngibusiswe kanjani ngingasebenzi. Kodwa ngizothi kuwe noma ubhekene nalokho obhekene nakho kodwa wena unjani? Now lesibusiso lesi bafowethu bese siyathandaza nje sihlukane. Lesi sibusiso lesi sake safikela uAbraham. Elithi iBhayibheli wasena 100 years. Unkosikazi wakhe uSara isalukwazi umchiliba ngolimi lwasemgwaqeni. Isibeletho sikaSara sesexpayile. Kwasho ukuthi uAbraham ubusisiwe. Wafika uNkulunkulu lezwi yesibusiso wathi by this time next year your wife Sarah will have a son. Ingane yahlala esibelethweni esigugile la kungenzeki khona ukuthi kusangahlala umntwana kodwa umntwana wahlala. Lesibusiso bafowethu sinamandla okufika la sekuthiwe khona la ngeke kusenzeka, la ngeke kusalunga, la ngeke kusaya phambili. Kodwa isibusiso sikaNkulunkulu sigabula izibopho senze izinto ezingenzeki kubantu bese kuye ziyenzeka. Safika lesibusiso kuJakobe ebalekela umfowabo Esau. Masifika sathi hayi Jakobe awusezubaleka manje kodwa ngizokushintsha igama. Awusawuthiwa uJakobe umkhohlisi kodwa sekuzothiwa nguIsrayeli onqobayo. Ngabe mawusi lesibusiso bafowethu senza umuntu obehluleka abe ngumnqobi. Bahlela isibusiso sikaNkulunkulu phezu kwekhanda lakho akukho kwahlulayo ngoba isibusiso sikaNkulunkulu siyanqoba. Makabongwe uNkulunkulu uyisonke siJesu Kristu osibusisile ngesibusiso sonke. Ngesibusiso sinjani bazalwane? Ngesibusiso sinjani bazalwane? Khuluma nami ngesibusiso sinjani? Asishodi isibusiso sikaNkulunkulu. Kodwa isibusiso sikaNkulunkulu it covers every area of your life. Kungenzeka ibudget yakho ayifike idingweni zakho kodwa isibusiso sikaNkulunkulu asiconstrain ukuthi isidingo sakho singakanani. Asiconstrain ukuthi weswele kangakanani. Kodwa isibusiso sakhe sifinyelela kuzo zonke indawo la okushoda khona ngoba isibusiso sonke. Lento ethi isibusiso sonke isho ukuthi it covers every area of your life. Angazi ukuthi njengoba sila emanente nje uNkulunkulu esithumile waze wasihlonipha ngezulu lakhe wathi imvula isilinde siqale sikhulume nawe eqala. Angazi ukuthi yini isidingo sakho namhlanje ntambama kodwa ngifuna ukusho ukuthi isibusiso sikaJehova sanele ukugcwalisa izidingo zakho. Uthi kuPawuli uNkulunkulu usibusisile ngesibusiso. Ngesibusiso. Come class ngesibusiso. Ngithi mina la bazalwane lapho bafowethu nisilalele. Ngithi mina nibusisiwe uNkulunkulu. Isibusiso sikaNkulunkulu siphezulu. Manje njengoba sila sithunywe uye ukuthi sonikhumbuza nje ukuthi kunesibusiso sikaNkulunkulu esibekelwe wena kwasemaphakadeni. Usuyekile ukufunda usibusisile kwase ngoba njani? Verse 4. Kasi 3 ungayi 4. Ngesibusiso sonke sakomoya. Ngesibusiso sonke sakomoya. Maninika umuntu mangabe ezobusiswa khona lapho abusiselwa khona. Ngoba isibusiso asehli noma kuphi. Kodwa khona la abusiselwa usibusise kuphi?
verse 4. Funda uverse 3 uyaphi ku4 usibusise ngesibusiso sonke somoya kuphi ya Umfundisi ugcina lapho kuverse 3. funda uverse 3 wonke phili Amen. Makabongwe uNkulunkulu ya uyise wenkosi yethu Jesu Kristu ya osibusisile ezulwini kuKristu. usibusise kuphi kubani angithi lona lele engilifunayo ukuthi sibusiso sikaNkulunkulu lo ngibuzayo ukuthi ngibusiswe kanjani ngiswele lo ngibuzayo ukuthi ngibusise kanjani ngihlupheka lo ngibuzayo ukuthi ngibusise kanjani ngixakekile lo ngibuzayo ukuthi ngibusiswe kanjani izinto zami kahlangani ngizosho namhlanje ukuthi isibusiso sikuKristu athi nje into ekumele uyilungise bawufuna ukuhamba esibusisweni sikaNkulunkulu sifune la sikhona sibekwe kuJesu ebafowethu ngithi angizonikhumbuza nje sibheke ephasikeni la sigubha khona ukufa nokuvuka kwenkosi yethu uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu onguNkulunkulu uqobo elithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelo yodwa ukuba ilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila yebo okuphakathi lo Jesu akasumjuda lo Jesu akasumlungu kodwa lo Jesu nguNkulunkulu uqobo elithi iBhayibheli ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu yebo uNkulunkulu uqobo wambatha inyama waba umuntu phakathi kwabantu ngoba engafuni ukuthi impilo yakhe ibhubhe wambatha inyama ukuze inomeni yakhe abethelwe ukuze akwahlukanise neziqalekiso akwahlukanise namandla kaSathane akwahlukanise nokuhlupheka nokugula akwahlukanise namandla sono namhlanje sizomemezela lo Jesu isibusiso sikaNkulunkulu sihleli kuye uma uthi ngiyasidinga isibusiso sikaNkulunkulu asikho emsamo isibusiso kaNkulunkulu asikho esiphandleni kodwa isibusiso kaNkulunkulu sikuJesu azuma kathola mina inayiduze nje azuma kathola mina inayiduze nje azuma kathola la imuvu amenje azuma ngamemesa nithi ngibusisiwe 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 ngibusisiwe. The blessing of the Lord is in Christ Jesus. Yes, the blessing of the Lord is in Christ Jesus. Sizothi nje malede bangasondeza impilo yakho kuJesu uzo-experience isibusiso lesibusiso lesi senza ogulayo athi ngiyaphila lesibusiso lesi uthi bebhala uSolomoni athi siyacebisa akabezela usizi kuso akekho umuntu obusisiwe nestress no mina ngithi akekho umuntu obusisiwe akastresseki umuntu obusisiwe umuntu obusisiwe akabe isigcina somashonisa umuntu obusisiwe akabe ngisho isidina sontshwala ngenxa yestress umuntu obusisiwe bafowethu akahambi inyanga evuselela ngoba umuthi sewuphuphile ngoba isibusiso sikaJehova siyacebisa akabezeli usiza sinalo ngoba sibusisiwe uxakeka sinakho ngoba sibusisiwe kodwa lesibusiso lesi sitholakala kuphi alesinobeza sitholakala kuphi sitholakala kuphi. It is only found in Jesus Christ. It is only found in Jesus Christ. uJesu yena uqobo umememeza uthi selalizi ngeke kwaba nokubulala nokubhubhisa akazi inde uSathane intshontshe empilweni yakho akazi inde uSathane aseyibulele empilweni yakho akazi ukuthi inde uSathane abhubhisa ngayo impilo yakho but I've got news for
for you today. The blessing of the Lord will make you to have life and life in abundance. uJesu uzile ukuba ube nokuphila ube nakho kukhithime. Unempilo ethithimayo elinde wena kuJesu. Hayi mhlawumbe umuntu usekuthiwa kune open air wacabanga ukuthi sothuka abantu sibabize ngamagama. Ukuthuka nokubiza ngamagama kukusiza. Kodwa into ezosiza impilo yakho nezoshintsha impilo yakho ukuthi wazi ukuthi yini le enhle uNkulunkulu akuhlelela yona. Phela bafowethu ivangeli indaba ezinhle. Nasi indaba ezinhle malede uJesu wehlile ukuzo-activate isibusiso sikaNkulunkulu kubantu basemalende. Ubuke mnike yini uJesu ithuba lokuthi ashintshe impilo yakho. Makabongwe uNkulunkulu wethu uyise wenkosi ethu uJesu Kristu osibusisile ngesibusiso sonke sokomoya. There's a blessing waiting for you. Kodwa sikulinde kuJesu. Kunesibusiso esilinde wena. Sikulinde kuJesu. uJesu uthi mina ngiyisango. Ngiyisango ongena ngami uyasindiswa. Obese angene aphinde aphume ebese afumane ihlelo. Alikho ihlelo ngaphandle kaJesu. Yingakho noDavide efakazile ngaye wathi uJehova ungumalusi wami mina ngiyikoswela. Into eyenza ngasweli yingoba uJehova ungumalusi wami. Uyaphi koswela udumene nomalusi. Mawufuna ukususa ukwaswela empilweni yakho uyisana nomalusi. Uthi uyangihola endleleni zokulunga ebese angiyise emanzini okuphumula. Abafowethu ungiyise emanzini okuphumula. Ungiyise emanzini okuphumula. Emanzini okuphumula la kuphela khona istress. Emanzini okuphumula la kuphela khona anxiety. Emanzini okuphumula la kuphela khona depression. Emanzini okuphumula yila ungasadingi khona ukuthi weekend to weekend ulala udaniwe ngokuthi ubalekela istress. Okusemanzini kanjani? Athi ungihola nasemandleleni aluhlaza. Amadlela aluhlaza ke bafowethu athi awufukuzeli ubala. Angazi bangaka abantu abasebenzayo kanzima befukuza kodwa bengayiboni imphumela yokufukuza kwabo. Bengayiboni imphumela yokujuluka kwabo. Namhlanje ngizothi khona isibusiso esitholakala kuJesu Kristu esenza ukuthi ungajulukeli into ongayiboni kodwa umsebenzi wakho ube nezithelo ezibonakalayo. Ungazi ukuthi uphumula ecebo lethu uphumula khona la. Kunomhlabeleli owuqhubezela wazi kudala othi noma ngigqoka amanikiniki ikhona ingubo emhlophe. No. iBhayibheli lithi ngibize ukuba babe nokuphila babe nakho kunjani. Asihlangani namanikiniki. Asihlangani namanikiniki ngoba isibusiso sila. Ngoba isibusiso simanje. Yebo isibusiso sila. Yebo isibusiso simanje. We enjoy heaven on earth. We enjoy eternity in time. For the blessing of the Lord maketh rich and he adds no sorrow. Sesiyathandaza manje. Sesiyathandaza manje. Lithi usibusisile lesibusiso sonke sokomoya. Lesibusiso bafowethu sike safika my God kwenye insizwa ogama lakho uJabesi. Igama lalensizwa lisho ukuthi uzalwe enhlungwini. Wake wazwakala ethandaza ngelinye ilanga. Wathi mawungibusise nokungibusisa wandise imikhawulo yami.
lesibusiso bafowethu siyakwenza wande, siyenza ukuthi lokuncane onakho kukhule. Safika kumfelokazi waseZarefate wathi hayi kaNkulunkulu sekusela uflawana nje ukuthi senze isapha yokugcina sife. Wathi uprofethi hayi mama, namhlanje kufika isibusiso, yizwa izwi likaJehova. Wathi angenza izwi likaJehova lithi iBhayibheli akuphelanga ukudla endlini yalo mama for 3.5 years. Lesibusiso lesi sandisa inkomishi kaflawa yabalasta for 3 years. Bazalwane, usibusisile ngesibusiso, ngesibusiso. Lesibusiso lesi uJesu yasidemonstrator eseshumayele 3 days kwi-open air. Ngiyayibona lesiyenze namhlanje ka2 hours. uJesu wake waba ne-open air ka3 days. Abantu bahlala bengadlile for 3 days belalela uJesu eshumayela. Kwangayiba abathi balambile, kwawuyena obona ukuthi balambile. Wathi banikela ukudla, kwathi ukudla kukho nezitolo zikude. Wakhumbula uJesu ukuthi konje la umuntu akaphili ngamandla nezikhwepha zakhe, kodwa hamba lesibusiso sikaJehova. Lithi iBhayibheli wathatha inhlanzi ezimbili nolofu abawu5. Masikhuluma ngolofu, asisho lolofu eludla namhlanje waseBhibhili, sisho ulofu lo ngangalo wase-KFC mini lofu. Wathatha olofu abawu5 neyinhlanzi ezimbili. Lithi iBhayibheli wasihlephula wase eyasi. Wenze njani bazalwane? Kwasho ukuthi sekukhona isibusiso kulokudla okuncane okunganeli. Ukudla bekuzonela umfana oyedwa, kwathi bese kuhlangene nesibusiso. Lithi iBhayibheli wafida amadoda awu5,000 nabesifazane nezingane ezingabalwa, ngoba isibusiso sikaJehova siyandiza. Uzokwanda mawunesibusiso, uzokwanda mawunesibusiso, uzophumelela. Angazi noma khona abantu abayikholwa 100 engishoyo, angazi noma khona abangishoyo. What you call the show? Can you shout amen? Mawukhona engishoyo, can you shout amen? Mawunesibusiso uzokwanda. Angazi noma khona nekhona engishoyo, mawukhona engishoyo, shout amen. Mawunesibusiso uzokwanda. Mawunesibusiso uphila kade. Noma ngabe kwafungwa kwathiwa abantu balayikhaya abadluli 40 years, kodwa mawunesibusiso awufi umncane, awufi isikhathi sakho singakashayi, kodwa iy'nsuku zakho ziyaphelela umuphila esibusisweni. Sizomemezela isibusiso nje sikaJesu. Bafowethu, lapho kuyibhantamu nesibusiso esitholakala kuJesu. Lapha esitolo kunesibusiso esitholakala kuJesu. Lapha eCalifornia kunesibusiso esitholakala kuJesu. Yebo, lapha ezihlahleni kunesibusiso esitholakala kuJesu. Makhelwane, lapha eMnyango kunesibusiso esitholakala kuJesu. Bafowethu, ngapha eNgcwele kunesibusiso esitholakala kuJesu. Sesiyathandaza, angifuni udlule lesi sibusiso. Angizile mina ukuzokusabisa ngesihoko. Isihoko angazi nami ukuthi abanjani abazo esihokweni, futhi asihlangani nesihoko thina. Thina sihlangene nezulu. Yebo, izulu yikhaya lakho. Na ungalenza ikhaya lakho ukuhlanganisa impilo yakho noJesu Kristu. Cela ukuthandaza ntambama. Cela ukuthandaza ntambama. Kunomuntu ongilalele la iduze nasebudeni othi mfundisi thandaza nami. Uma kunokwenzeka usondele vele ugijima uze la sikhona. Mangena kwenzeka sothandaza na uhlele ekhaya. Basiqeda ukuthandaza, umfundisi ungwane uzokuyalela la sihlangana khona si His Grace Bible Church. Ngoba phela njoba sila nje asibesananga sahlangana nje nomdepho, sahlangana noGumede sathi somemeza, sithunywe emzini
wase His Grace Bible Church. uNkulunkulu ugcobe indoda endaweni yaseStenga from His Grace Bible Church ukuthi abeke isibusiso sakhe ngoKristu Jesu kuleyo ndawo. So masiqeda ukuthandaza, I want you to find your way. Futhi sosinika ama directions khona manje. I want you to find your way to His Grace Bible Church. La sihlangana khona kusasa ekuseni. Umfundisi akuthandazela ukubeka izandla bese kuyasilwa isibusiso sakho. Kodwa kwamanje nje I just want to pray with you. If you can make your way to where we are, please run to where we are so we can pray for you. If not, ngicela la ukhona uvala amehlo akho uphakamise izandla zakho. Ume khona nola othi ngiyasidinga lesibusiso. Ume khona nola othi ngiyasidinga lesibusiso. Just close your eyes and lift your hands. Vala amehlo akho phakamise izandla zakho uthi ngiyasidinga isibusiso sokuJesu. Omunye uthi mfundisi mina ithemba lingilahlekele. Bengingasenalo ithemba lokuthi kokuye kulunge empilweni yami. Kodwa ngicela ukukholwa nje lento ishoyo. Ngimnikeze lo Jesu wakhe ithuba. Ngibone ukuthi ngeke yini kushintshe. Ngizomemeza njengoba sesifazana oseSamaria. Othe elithi iBhayibheli wahlangana noJesu. Wathi ngimtholile. Ongitshele konke. Angeke uMesiya na. Wozani nizobona. Nami ngizosho njalo. Ngazi ukuthi ningaki imizamo osuyenzile. Ngithi nje mina ake uze unike uJesu ithuba uzosibonela. Lift your hands and pray. Phakamisa izandla zakho ngiyathandaza. Apakato sepalahase. Isikhathi ngisathandaza uzosho lamazwi emva kwami nje. Nina la iduze kwami lalapho bafowethu ekudeni ngoba lo mbhobho uyafinyelela nakuwe. Uzosho lamazwi emva kwami, vala amehlo akho, phakamisa izandla zakho, usho lamazwi emva kwami. Nkosi Jesu. Usho kakhulu ngespeed. Nkosi Jesu. Namhlanje ntambama ngiyabonga ngezwi lakho lomusa elifinyelele empilweni yami. Ngiyakholwa ukuthi ngawe ngibusisiwe uNkulunkulu. Ngakho ngiyavuma ngenhliziyo yami, yebo ngomlomo wami, ukuthi Jesu uyinkosi yami. Thabatha ukuphila kwami, ungiphe isibusiso sakho. Loba igama lami encwadini yokuphila. Usuka namhlanje impilo yami ngiyinikela ezandleni zakho Jesu. Kusuka namhlanje ngiyisidalwa esisha. Okudala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ake ushayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Ake ushayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Sawungenisile isibusiso ekhaya lakho. Sawungenisile isibusiso empilweni yakho. Sawungenisile uNkulunkulu isibusiso emndenini wakini. Ake ushayele uJesu izandla kakhulu. Before ngibuyisele ngeMC, ngicela ukunikeza umfundisi wethu uMabungwane asinika ama-direction kusasa ekuseni. Make your way to church so that this blessing will be sealed in your life. God bless you. He has done great things. Hallelujah. He has done Great things. Hallelujah. He has done He has done great things. Praise His holy. That is our Master. He has done great things.
Siyabonga kakhulu. May the Lord continue covering you with His glory. Angiphinde ngiqhabe izandla ngishaye ukuthi wasezulwini. Hallelujah. Ngifuna uMC abuye anibusise. Siyabonga kakhulu abazalwane ababuye basijoyina.